Sanibonani guys, igama unqabeleni bathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-homecoming ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi uZethu njengoba nje esebuyele okuhambeni kuzoloke kuvela kancane ukuthi kukhona ukungazwisisani kahle kwakhe nomndeni wakhe. Siyakhumbula-ke guys ukuthi umakazethu wakubeka kwacaca nje ukuthi akamfuni uZethu ukuthi aphinde abuyele kuleli khaya ngoba unjengophoyizeni. Siyazi-ke guys ngesiZulu kuke kuthiwa uma izambane elilodwa libolile limane libolise wonke amazambane asesakeni. Manje-ke umakazethu ucabanga ukuthi uZethu uzofaka umqondo omubi uNomfundo, atshele uNomfundo ukuthi kukahle ukuthi kulalwe namadoda ashadile, ebese-ke iy'mfundiso zonke zakhe umakazethu zimane ziyashabalala. Shuthi-ke guys-ke uZethu-ke benoma wakhe hhayi impela akahambi kahle ngobudlelwane babo. Umakazethu akafuni nala abheke ngakhona kahle kahle, unyanya ngisho la nyathele khona uZethu ukuthi ahambe khona guys. Akupheli-ke lapho. Kuphinde-ke kwavezwa-ke ukuthi kuzothi kusanjalo nje ebese kushoda amanzi emphakathini wase-Okhambeni, okuzokwenza ukuthi abantu begcine bephuze amanzi angahlanzekile, begcine bephathwe ukugula okubi okubizwa ngokuthi i-cholera. Lapho-ke guys uZethu siyakhumbula ukuthi wathi uyasuka laphaya kwaNdongazi yaduma ekufundeni ukuba yi-surgeon, uza la Okhambeni ngoba efuna ukuhlenga iy'mpilo zabantu. Ushilo ukuthi-ke Okhambeni udingeka kakhulu ngoba-ke baney'ntshoda impela zabantu abawodokotela. Yingakho-ke abona kungcono ukuthi eze la adingakala khona kunokuthi lapha kwaNdongazi yaduma la kugcwele khona odokotela futhi la kuhanjiswa khona imali phambili, hhayi ukuhlenga iy'mpilo zabantu phambili. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa ukuthi bazothi abantu begula kubugingqigingqi ngapha nangapha uZethu ebamba ededela ebese ethi nhla, hayibo nangu nomaNkwanyana uyagula. UmaNkwanyana-ke guys-ke ngoba uyazi ukuthi uZethu wake wamdlela indoda, uzomane anqabe ukuthi-ke athintwe izandla zikaZethu ngisho ewudokotela. Okusho kona-ke guys ukuthi umaNkwanyana uncamela ukufa kunokuthi-ke uZethu amhlenge njengodokotela wakhe. Guys, impela ukuxabana kwabantu into encane. Zolo lokhu umaNkwanyana kwakuyena owayeqhakambisa uZethu ethi wamsiza wateta indodana yakhe. Namhlanje akasafuni nala ebheke ngakhona guys, njengoba nje wambona kahle ukuthi hhayi uza kabi empilweni yakhe, akazile kahle kahle ngokuthi abe umngani, uze ngokuthi amtshontshele indoda. Akupheli-ke lapho. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke uMatron ugcine sazi ukuthi ngampela ubani owadla imali yakhe, wantshontsha u-wallet wakhe waqeda waphiphitha yonke imali esesikhwameni waze wangenela ngisho kwimali esekhadini yayingango-10,000 rand. Iy'ngane-ke guys lezi zesikole eziwu-4 ezadlala imali zaze zawola lehhotela zispenda left right and center zizobe sey'bhekana nengalo yomthetho ngoba phela uMatron uzothi angikhathali ukuthi uyingane noma umdala, uma wadla imali yami uzothola isijeziso sekufanele. Guys, kubonakala-ke sengathi-ke ubaba uHlongwane izomhlukumeza kakhulu le ndaba yokuthi iy'ngane ziboshwe ngoba phela kukhona nendodakazi yakhe lapho uNomfundo. Kodwa-ke uMatron-ke hhayi bandla, siyazi ukuthi-ke hhayi alifakwe libuya nodaka laphaya. Uma esethe into uyayenza. Nakhu-ke uze waxosha phela uphindile guys, wathi akasuke nje aphele laphaya eklinikhi kuze-ke kutholakale ukuthi ingqikithi yakhe lokulahleka kwemali yakhe ilaphi. Shuthi-ke guys njengoba esazi ukuthi akusiyena ophindile, yila bantwanyana besikole nabo akabaxolelanga ngokuthi bayingane, umane nje wathi hhayi ayingene ejele khona izofunda kahle isifundo. Guys, akupheli-ke lapho. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMaNgcobo uzobe esethola-ke i-side hustle. I-side hustle guys engeke izimjabulise-ke uShwabi. Shuthi-ke uGirl uzobe ezama ukuzenzela nje imali eceleni ngendlela kodwa-ke engekho right. Lapho okuwesi kunako konke bekade zalwa nje kuleli viki and uShwabi went all out. Wamuthengela izingubo zokugqoka, wamuthengela indandatho entsha yokuvuselela ama-vows akhe. Waqede lapho washaya enye i-decoration laphaya ethaveni yakhona, wamshayela indumezulu yephathi, ama-gift amthengele wona guys, yo ayababazeka. Manje kuqiqi uGirl usemane-ke usefuna ukwenza into ezophatha kabi uShwabi. Guys, asazi-ke guys ukuthi-ke lo mshado lo uzolasta kangakanani ngoba uGirl futhi ubuye ambuke ngelinye ilihlo ungereja. Indlela nje uMaNgcobo ambuka ngayo ungereja, hayi guys, ngeke. Sengathi uShwabi uzongenelwa amanzi endlini la. Lo nkosikazi wakhe uthanda kakhulu izinto. Aphela lapho-ke guys amanqampunqampu
anamhlanje i-homecoming. Ningakhohlwa nakulandela amazwibela azoqala ngeviki elilandelayo ngoMsombuluko kuze kube uLwesithathu. Ningakhohlwa nakusubscribe, nilakhe nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni. Bathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-homecoming ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi uZethu njengoba nje esebuyele okhambeni kuzoloke kuvela